DJ Skameza nomroza. Sibuya ngamandla kunyaka 2026 masikhuluma ke nomkhandlu weTheku la sikhona uhlelo thela ilokho ezinhle umasipala weTheku njengoba wazi ke enjwayele ke kulesibili sesamukela umasipala omkhulu umasipala weTheku ohlelweni masukume sakhe iTheku namhlanje ke senjelwe ke uChairperson of Governance and Human Capital ubaba ke umkhansela uNkosenhle Madlala usihlalo ke wegovernance wazingisho nehuman capital emkhandlweni weTheku la sobe sibheka khona ke imisebenzi emihle nanokuvela komcwaningo ke noma kamuva kombiko kamcwaningo mabhuku Auditor General okhombisa ukuthi umasipala uyaqhubeka nokuthola unqualified audit opinion okhombisa ukuthi izinto isenzeka kahle uphethwe kahle lo mkhandlu hloko asikubingelele sikomukele kuKhoze ekseni Ngibingelele studio ngibingelele nakubalaleli kuna zonke inkalo nabalaleli khona uKhoze Siyabonga hlala kuyintokozo ukuthi sibe nani la mangekho umeya ukhona wena njalo mhlawumbe ngiqale ngithi happy new year ngoba siyaqala ukukhuluma nawe kulonyaka hayi kunjalo ilokho ezinhle kuwena nakubalaleli zonyaka ka2026 ngeke ngisakubuza ukuthi wabanjani wena sibone nje ngeinflux yabantu ukutheleka kwabantu eThekwini ukuthi hayi nanijabule futhi ningamile ninganini nisebenza nakho kunye kwesibili okuvelayo nanku umbiko wamcwaningo mabhuku usho okuthile ngomasipala kuthini kunina ngomasipala ukuthola lo mbiko nje kusijabulisa kakhulu ukuthola lo mbiko kaAuditor General ka2024-2025 kunyaka wezimali ukukhombisa ngokusobala ukuthi imizamo yethu yokulungisa indlela esisebenza ngayo siumasipala silekelelana nama-officials zethu isiqalile ukuthela ithelo lokhu kusho ke ukuthi sizoqhubeka nokuphatha kahle izimali zabakhokhi bentela sikwazi nokuthuthukisa nokuhambisa idingo ukubona ngokusheshsha lokho kuzokwenza ukuthi nabo abantu baseThekwini bayibone imali yabo ukuthi iyabe lapha uAG yaveze khona ke ukuthi kusadingeka sikhuphule amasokisi siyaqinisekisa ukuthi egameni likameya wedolobha baba Nonkosi sizoqhubeka siyenze imizamo yokuthi sikulungise lokho AG yakukhombile ukuze ngonyaka ozayo kube ukuthi sebesijabulela ukuthi sithola lokho esithi clean audit lokho kuzosiza ukuthi phela yonke iminyango kamasipala isebenze ngokusezingeni elilindelekile izindawo besogxila kakhulu kuzona kulokho yiloko sithi procurement ukuthenga kanjalo nokudayisa kwempahla lokho sithi SCM kanjalo futhi naloko sithi ukwengamela kwama-contract lokho sithi i-contract management ekwezinye izindawo ku-AGI company ngendawo okudinga sinikose amasokisi kuzona kuphinde kube ukunakekelwa kwingqalasizinda lapho ke sikhuluma khona ngokulahleka kwamanzi ugesi kanjalo nezinye izinto ezifana nalezo izona indawo ikakhulukazi sogxila kuzona ukuze senze isiqiniseko sokuthi asigcini njengokuthi amabhuku ethu abe mahle ngokwamphathi wamabhuku kepha nabantu baseThekwini bayakuthokozela ukuba izakhamuzi zaseThekwini asingabazi ke ukuthi uma sikwazi ukugcina umthetho ngaso sonke isikhathi sizoqhubeka nokubona umehluko endleleni esiletha ngayo intuthuko kubantu baseThekwini kanti futhi i-annual report esi-approvile kwi-full council kuwona lokuhlangana besithola kona umbiko zimali ka-AG ivezile ukuthi siperforme kahle kakhulu kunyaka odlule wezimali ngoba i-performance yethu was around 85%. Lokho kusho ukuthi ama-officials bethu kanjalo namakhansela bayaqhubeka nokusebenza kanzima ukuletha intuthuko emphakathini kepha kukhona okusasele kufanele sikwenze ukuze sifike 100%. Lo mbiko kwesiuhambisa emiphakathini yahlukahlukene esofisa ukuthi iphawule ngayo iyatholakala ke ku-website yethu yakamasipala kanjalo futhi nasekhungweni zethu efana nosizakala sent lapho khona bengayithola amalungu emphakathi ukuze sithi sifika size emphakathini bese beke bathi kuyifunda kancane bakwazi ukusibuza imibuzo ehlaba sihlosile hloko enye engithe ngihlaba umxhwele mama ngiyibona indaba yohlelo lwe-grant in aid kwenzekani siqalile kubhaluselwa ubani umuntu noma inhlangano engakwazi ukuthi zibhalise la zihlobule kulolu hlelo lolu hlelo siba nalo njalo ngonyaka ilapho khona silekelela kakhulu inhlangano lezi ezingenzi inzuzo ezisebenza kakhulu emiphakathini yakithi ukuthuthukisa imiphakathi kanjalo kakhulukazi imikhakha ebalekile efana nomkhakha olusha kanjalo neminye imikhakha edesignated uhulumeni iqhamuka ke lento ekutheni siyazi ukuthi uhulumeni ngekafinyelele kuzona zonke indawo ngakho uma bekhona abafisa ukusebenza nemiphakathi sinejoka lokuthi sibalekelele ukuthi bakwazi ukuthi idingo lezo bazihambise eyakulonyaka ke sesikhiphile isikhangiso lapho sicela khona izinhlangano ukuthi ikakhulukazi zamaciko namasiko performing arts and culture ukuthi bafake izicelo zoxhaso for unyaka ka 2025-2026
Ukubhalisa ke kuvalwa umhla ka-15 February 2026 okusho ukuthi nje yobe inyanga iqalile mhla ka-15 sobe kunqamla juqu. Abafisa ukubhalisa ke bangakwazi ukuthi basithole ukuqala isikhangiso sethu sikhona nakuma social zethu, kepha futhi bangakwazi bafone ukuze bathole usizo ku-031 322 9589 031 322 9589 okanye ku-031 322 2200 noma ku-031 311 2423. Siyabagqugquzela kakhulu ukuthi abasondele ukuze bathole usizo. Anjalo 28 Ukhozi FM ngiyafisa ukuthi mase sivala sivale ngezinye futhi ezimnandi ngizwile ukuthi UKZN iyaphuma neindaba ezimnandi ngemveni kokuba ke iye yakhombisa ukuthi linyukile izinga lokuthenjwa ngosomabhizinisi bethemba iTheku. Kusho ukuthini lokhu kunina njengedolobha ibusiness confidence labantu bomabhizinisi bethemba khona ukuthi iTheku indawo ngempela ngokusebenzekayo kuyona? Kusijabulisa kakhulu lokhu njengomkhandlu weTheku ngenxa yokuthi vele sithembele ekutheni osomabhizinisi bafike bazotshala izimali eThekwini ukuze kwazi ukuthi imphakathi yakithi ithuthuke ithola amathuba emisebenzi kwazi futhi nokuthi ithuthuke ngokwenza amabhizinisi. Ngakho-ke i-business confidence index iyona enye yezinto esiyigada kakhulu. Lokhu-ke kuzosilekelela ekuheheni izimboni eThekwini udale namathuba emisebenzi. I-business confidence ke ikhuphukile isuka ku-52.12 points yaya ku-63.38 points. Imikhakha yezimboni ke ekhombise ukusimama kakhulu lapha eThekwini, umkhakha womkhiqizo lo sithi manufacturing, ezolimo, which is agriculture, ezokuthutha, wholesale and retail. So umkhandlu ke sizosebenza kanzima ukugcina idolobha lethu likulungele ukwethenjwa abatshali bezimali ngokuthi sibe nengqalasizinda yamanzi nogesi nezokuthutha esezingeni elifanele ukuze bakwazi ukuthi nebetshale izimali zabo bakwazi ukuthi bathole inzuzo futhi bakuthokozele ukuba ingxenye yokuthuthuka kweziko. Khazani Madlala, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho Ukhozi FM lakho nje ungafisa ukusivalela ngalo sesivala. Lube luhle usuku kubalaleli, ibe inhle iviki lonke kanjalo nonyaka nje wonke engathi ngosiphatha kahle eThekwini, siphinde siqhubeke sigcine idolobha lethu lihlanzekile likwazi ukuheha ivakashi lihehe abatshali bemali. Masuku masakhe iTheku.